Mkhulu ube unombolo 2 nalona bese kuba yilo inkankane ukusonta umbombo leli eliwini Quantum. Leyanto is historic. You have done a marvelous job. Futhi leyanto lengizoyilwela ukuthi iphinde ibuye ngoba amabhinqa asethuke kakhulu ekuthiwa amaqaba izithe eziningi zosklikliki azifuni lento yokuthi thina semabhinqa sikwazi ukumela imvula simela abakhaza support ngokwethu manje singayibulali ke leyo nto nawo umuntu lahlukana nokuchaza ukuze kweqe hlukana ukuchaza ukuze kweqe xolisa nje ke lento iphume kulento Mthandeni mfowethu nguzwile ukukhuluma lapha emsakazweni nguthola ku TikTok angilalele yadodo umsakazo mina nguthola la TikTok uchaza khona lapha na kubefundisi lapha ekseni asidudla lethiwa uMroza manje emveni kwalokho awume manje stop sit down